Vukan nila mabandla onke nila ilaleleni na ani kauzwa yini lo moya omusha lo ngempela usemhlabeni uvela ezulwini uya kuhlanza konke okusenhlizweni ziyoba mhlophe qha zohlanzwa. Sanibonani mnafowethu, inkosi amagcoka amalo sihlebo mfana kaDlamini emsinga emachunini kaKophe esikhabeni esigodini sakadungamanzi. Ngithi bafowethu ngenkulu injabulo ngiza ngeindaba embili ezinkulu namhlanje ngifisa ukunithulela zona ngenkulu injabulo. Ngila namhlanje kunethulela eyokuqala kwamaningi azolandela inkosi yamagcoka ama live in concert ezoba seThekwini ePlayhouse. Njengoba ubone nje kupholiwe tatazelo mawufike neteki lakhe elimhlophe lihamba limhlophe njengoba ubona nje ayikho idust uhlala phansi urelax. Amathikithi wafela seyatholakala lapha ePick n Pay eseduze nawe kanjalo nalapha ku web ticket ungakwazi ukuthi ungene khona uthenge ithikithi okanye uxhumane nathi kwinamba ethi 078 626 4140 078 626 4140. Uyakwazi ukuthi WhatsApp lapho sikudirect ukuthi ithikithi ungathola kanjani. Baye khona labanye abaculi bazongisupporta kodwa sizoba memezela uma kuqhubeka isikhathi. Okwamanje phuthuma uthola ithikithi. Indaba yesibili esikiyo ngazi i30 zaka November bafowethu ialbum ka2024 yenkosi yamagcokama iyaphuma iyoqala ngitholakala from 12 o'clock nge30 zika November yothi kuza ngomgqibelo yobe sigcwele online. Nama CD ama products aseqalile manje ayagqilaza. So bafowethu uaudio USB uaudio CD siyazenza zonke bese ke uphinde uyokwenza online uyo streama online. Siyabonga kakhulu. 30 November siyaba slice asibonge.